Nginibingelele ekhaya lamaphupho. Uma umusha la ekhaya sicela ukuthi ushaye u-subscribe ukuze ngokulandelayo ungaphuthelwa uma sifaka ividiyo. Ukubaluleka-ke kokuthi u-subscribe senzela ukuthi uma ubuza umbuzo kwi-comment sithi masibuya nevidiyo eyimpendulo, i-notification izongena kumakhalekhukhwini wakho ebese ividiyo uyayibona ngokushesha kanjalo. Kanti uma unga-subscribe-ile angeke uze ubone nhlobo ukuthi cha impendulo usuyitholile. Ngakho-ke uma unombuzo buza kwi-comment sizokwenzela ividiyo. Uyakwazi futhi ukusi-inbox-a lapha ku-TikTok usi-follow-we, inbox ucele inombolo ka-WhatsApp ozobuza njalo kuyona ekuseni uma-ke kukhona isibonakaliso obenaso. Nokubaluleka nje kokuthi-ke uwazi ukuthi ngabe lokho osuke ukuphuphile kubika ukuthini. Ake singene-ke kwelanamhlanje sikuchaze. Khona ividiyo lapha ende yengane esiyenzile ku-YouTube. Lo obuzile la sizothi nje qabu qabu sithi ukumchazela kancane ngayo ingane kodwa bese-ke sayenza ividiyo ende lapha ku-YouTube. Uthi mina nginokuphupha ngidlalisa ingane encane ngicela ningicacisele ave lingihlupha leli phupho. Engingakusho ngathi sukuma alikho lihle. Sukuma nje ubone ukuthi wenza kanjani ulungisa izinto zakho. Kusuke yabo uma udlalisa ingane kusuke kuyisilwane. Yebo, ingane njengoba ngisho ukuthi kunevidiyo lapha yengane ibika izinto ey'hlukene, akuhlezi kuyisilwane njalo. Kungenzeka ukuthi kunesilwane esihlezi sikuvakashela udlala naso. Ngicela usi-inbox-e sizokwazi ukuxhumana nogogo ozokwazi ukuthi ekunikeze lokhu ozokusiza ukuthi ukusebenzise. Kanti uma ubuza kwi-comment sizobe sesikwenzela ividiyo esiphendula lo mbuzo ozowubuza. Ungabuza noma ngabe yini, imithi nokunye okuningi sizokwazi ukuthi sikuchazele uy'thole ngokushesha izimpendulo zakhona. Ningakhohlwa ukucela inamba lapha ku-Facebook naku-TikTok bese niya-subscribe-a nisale kahle.